nje ukuthi niyangigubha bengivele sengihlelile ukuthi ke ispeech sethu thina bomongameli siyaputshuka nesika serious siputshukile ukuthi uzothina thina amaxoki maningi amaxoki maningi manje nganza kwethu when I was about to address the nation ispeech sami siputshukile ukuthi I want officially declare to the international nation that as the president of the Bhinqa Nation, I want to hold myself back on leave as I am in America. I'm appointing UK Mthethwa ukuthi akwazi ukuba abe acting president while I'm on the United States of America. Hey, ke uphethizwe uzo zonke inkinga ezithinta inkinga emabhinqeni emhlabeni emabhinqa nezithinta abantu abaxabene abafuna uxazululo esigungwini kosaliwa yonke indawo ezithinta abafuna ukulandwa ko Cape Town lapha ko Gwajo abastakile ela ukuthi umuntu o responsible kusukela manje ophethe izwe until mina ngize ngibuye uK Mthethwa he is a temporarily an acting president of Bhinqa Nation in South Africa right now. Hey, congratulations Mr. K Mthethwa. Hey, acting president. No, guys, can you give him the huge round of applause? Can you give him the huge round of applause? Ungasheshi ubuye ke lapha ukuthi ubambezelele ke ngizwe nje inyanga yonke nami ngembambile. Ungeke buka kusemini kwabhala. Hayi awuhlala neminyanga la. Ngeke awubuyi korokoro zakhona awubuyi. Hawu Toyota. Uthanda Toyota. Hawu macingwane ufuna umacingwane wajaha ukuya ndaba ezithaphele ke bambe kancane uKay ekeswe nje inandi lokwa president ngeke ngagcina mana angifuni ufana no minister uMadlala Rodlish lo owahamba wayaphesheya uminister wa health wathi uyafika uyalenda usehlanganezwe izihlobo zakhe akusekho ngisho yothi bodyguard kwathiwa awuzwanga ukuthanda uxoshini manje nami mfuna mangikhethe kahle Ayenza nomnyanga sakuba safe yenza nomphela ke ukhetha sakuba safe hayi mfuna ngikhethe sakuba safe phela umbone nomongameli nje uvela wasibayekela impaduko nje ithi isiphethe amaphoyisa hayi bafethu hayi akona ayiniyahlekisa kulelo khadi esesifake ekukhulumeni ke manje ayi okay, he's an acting president of the Bhinqa Nation with immediate effect. Akagqoka phela umqhele phela afake phela umqhele nelokhuza nethawula neflag akube khona phela angaveli nje abe njengoba ipresident efaka ithawula umqhele naka afaka umqhele phela okay faka umqhele phela umqhele wakho afaka phela umqhele ekhombisa ukuthi uyipresident mana ke bese uyasukuma siyasalutha bese yasaluta uzokutshela phela president ukuthi usalutha kanjani hey yabo awuthi mbono wakho bacingana muhle bantu dale thawula awuthi mbono wakho hey have ayise president ngempela ke manje bafika singabekwa phela ngemqela hayi bafethu phela nami bekokuhamba nje cha leli thawula ke lokungalithatha kuwe macingwana phela president manje lo sengupresident phela kwamanje president okwangempela uyalawula manje South Africa wena hlala lapho okay akwindi zayitelekile ithi isandla fakithawula fast phela mana phela ukukhombisa phetho so South kanje mbuya uzosalutha kanjani
iyasinda ijacket yakwa Kroll le bathe bayakwenzela nawe bangicasule kabi njalo lapha Bathini? bathe bayakwenzela le efana nalena ungathi insimbi ngigqoka insimbi nje Salutha kanjani mongameli ngicela umkhombisi uacting president. Uzosalutha kanjani? awulaphumila ngemelika madoda awusuka madoda hey khona boyigcina ku TV lezi ihlaya emamovie ihlahla emamovie hey yeah fuck you Lapho awusaluthe lapho ngawusaluthe president. Okay. Nakho. Awusalutheke lapho. Bacingwana sengikhona. Yini lephazamisayo la? Oh. I declare you as the acting president while I'm away. You, Mr. K. Mtetwa, be in charge and take all my responsibility. Konke Nasi sikhuluma isigisi. ukwenze. Aqale phansi. Yeah. Uzamukozana lo. Cha phela abakuzwa ungasho ukuthi wenzani akekho umuntu wazi isiZulu la. President. Ngithi mina ngiyakubeka njengamanje Mr. K. Mtetwa ukuthi ube i-acting president of Amabhinqa Nation eNingizimu Afrika until mina ngize ngibuye. Then la engiyofika khona kumele ube khona. Yeah. Yebo Ngoba my learning stream ilapha kuyimabhinqa experience kumfokanala eDandi ngizobe ngikhona. Ngicela ukuthi you must hand over the spear back in that venue. Please my brother. I thank you. I thank you. Yebo. Wena Ndlovu. Wena wendlovu. Wena Ndlovu. Wena wendlovu. Dabezitha. Wena wakini. Ngiyathobeka kuwe mongameli wami. Nginiqhoqhobeleke manje. Ayike manje. Sekufanele ufundeke ufuseki ke manje kulezi insuku ezimbili ezintathu nje. Awu. Uthini ke manje? Ufunde kanjani manje? Ufunde kanjani futhi izozokho? Kufanele ufundeke ufuseki. Awu. Ungena endaweni enjani? Mfanele ngazi phela. Ungavuma uvunyiswa njengesangoma. How's it? Lezinto lezi. Ufuseke. Ngoba manje ngeke bephatheka abantu ngesonto ngeke abantu abalidinga isonto. Awu. Usho kanje? Yeah. Hey bro. Hey. Come on. Sorry brother. Come. Let's kill my people here in South Africa. Yeah, it's night there. Just create them, man. Just create them. Yeah, yes, I'm the president of the Bhinqa Nation. I put him, he is an acting president now. That's why he's wearing the crown now. He's part of the culture. Actually, congratulations. Hi. How are you? Yeah, Radna. Yeah, Laka. What's your name? Congratulations, man. So he can come here one time. Congratulations. When you come to Jamaica? Swell. Ay. Sorry. What's in my thing? Congratulations, man. Yeah, congratulations. Congratulations. Yeah, his name is Mr. K. He eat the whole coat alone, you see, and the cow in 2 days. He's different, man. Oh, okay. Yeah, tell. Okay. Yes. Yeah. Okay. Congratulations, that too. Me, I'm coming to South Africa. You want to host me? Yeah. Yeah, I'm coming to South Africa. Where? South Africa, me coming. South Africa. Yeah, me, I'm coming. Iyo uthi nesakhe isinziba kakhulu. Hey, ngobe ubhalana hayi. I'm so happy, man. Ay. Ikingo uhlupha wedwa lapho macingwane. Ngcono kube.
How are you, brother? Thank you very much. Yes, it's his birthday. It's South Africa. Can you wish him the birthday? No, English, yo no comprendo. Yeah, tell Spanish, español. Okay. Yeah. Español. Yes. Sí, pero no hay quien hable español. Hola. Hola. ¿Cómo estás? ¿Cómo está? ¿Cómo estás? No habla español. Yeah. Ngiyaqabaka mbongo suka la hamba. Iqhegu leli. Hawu. Yahlupha manje. Hawu. Akekho umuntu owayeka isikole sekubhalwa. Akekho umuntu owayeka isikole sekubhalwa. Akekho. Hey. Hayi lathi iqhuna sohlupha kulungile. Utho Hey, zonke imbongolo lezi ziyiqeda ngikhuluma. It's yours, yes. Hey, my brother here is a birthday. Say hi to him. Yeah, he's his birthday. He's a king. It's King South Africa. Oh, yeah. Yeah, wish him happy birthday. Wish him please. Here is Mr. K. Yeah, here's Mr. Wish him a birthday. I was in Bongo nje at this into this. Ngikuphi la le yazi umuntu uzabanjwe man hey. Maqingwane. Ngisisiphatha sakhona la. Maqingwane mana phela. Ngilambile okwa South Africa. Angilambile kwala lutho khohlo okwalapha ngakulami ngisalambe okwasekhaya. Lokuthiwa yidina. Maqingwane mana phela ngutshela. Na 24 August sinomdlalo wamanzi sicela ube khona so usemntubatuba 24 August mana ungangiceli yebo ungangiceli ngibe khona yebo ndabezi. Yes, how are you? Hello. Yes, hello. Are you fine? Yeah, I'm Can fine. you wish my king the happy birthday here on Yes, he is the active president. Happy birthday. Yes, he can eat the goat alone in one day, and the one cow can eat two in 1 week. Can you wish him the happy birthday? I did. Happy birthday. Yes, and then I'm the president, and I put him as an acting president in my absentia. Okay. Yes, tell him where I am. Hey, which country I'm in? we in Wakanda. Bye. That's on Maqingwane. Hey, president, hey. Ayona wey bazoguga bona awubona ko ukuthi kubambele ngezandla lapha lezinja Hawu. Sebenzeni? Zambe ziyakhothana nje babakhothelenani umuntu elambile lapha eshe isabatha lengibulele Athi iqhuna sohlupha isabatha. Kodwa usigaba namhlanje. Uthi isabatha. Cha lingibulele isabatha isabatha lelensizwa awu Oh. awulazi Hayi sengiyalazi ndaba ezithi. Isabatha kuthiwa namhlanje fanele wazi isabatha hey Ndaba ezithi. Hayi ikhephe ngathandazile hayi ngeke Hey Maqingwane angazi ngoba uthi akufanele ngifune ufuseke ukuthi ngizomisa kanjani. Uzofunda kanjani ufuseke? Ngoba thuwa udodo wezona Indaba. Abantu abahlaza ukuthi abantu bala Acha sohlupha nje. Kana kanti ulahlile yabona ukuyakwazi ukuyishayela lento ephakile imoto iyichithe ingabe ngiyakuthatha lokho kana ngishayele futhi ngibheke nawe ekhaya Uzoboshwa ke futhi hey kodwa uNkulunkulu wami. Bese uhamba phi ngawo ufika kanjani ngawo la? Une toilet eduze lokho kana Bese ufika kanjani ngawo lana? Cha ngizobona ngikuchithe lapha epho Hayi ndaba ezitha. Hey bafowethu. Hayi lathi iqhuna sohlupha hayi. Hayi mina nje ngihlela esikhundleni manje. Bonga amabhayisikili akhona.
ubeka amabhayisikili emahlokozini lapha kwakhungele lapha amabhayisikili ayinto ebalekile kulelizwe lela akhungelwe lapha na hayi phela na transport lapho la ucela uvele ndaba ngicela ukubona wemacingwane uJack uphiyeni finanzela phela nokuqoqobala nawo ngiyaya kwethu ushiye uJack hayi phela amawala wafuneki kanjani hayi awafuneki lawo mawala lawo cha utwenze ukuqoqobala noJeke phela ngeke phela awukwazi hayi ngekulunge lapha hayi yona khona nalo alawo yena cha sizolanda kusasa ndaba ezethu ufake kuphi la ukhona yes for the birthday can you just wish him one second my friend Happy birthday. happy birthday King K Happy birthday, King K. thank you yes and I'm the president in South Africa for the Pinga Nation now I put him as an acting president Well, you got big things going for you, King K. yes yeah just congratulations we can eat one goat alone and then cow 1 week can you imagine he's a big man look at this stomach how long you been in USA My whole life. your whole life oh you are a US citizen okay your situation here in New Jersey or do you travel somewhere No, I'm only live here. or you only live here Yeah. Sometimes I travel. okay we go together for the second state in New York tomorrow For the second city in New York. yes because you are my neighbor I can I'm gonna come with you tomorrow Oh, thank you awuyithole kahle izinto atave ngenamazinyo ziwufishi ngathi lapho ngikakha phasi la wabuye ungasenamazinyo hey Hollywood smiley hey kodwa-ke akuyasiniki uJack sibe sihamba ngayo sowulanda kusasa ndaba ezethu ukhiye ushiye hayi mina sengibongile bafowethu sengikwenzile benguzele ukudeclare umfowethu njengebamba ubukhosi I think it's enough for today jasichithe emoto ngomhla ka-24 August ngizobe ngikhona emdlalweni wamanzi kwaMsani eMtobatuba ngizobe ngikhona futhi nawe ke ngicela ukuthi lesipiye nginikeza sona uphinde futhi ufike ngesonto ngomhla ka-20 uzosibuyisa isipiye lapha eTandi July la experience for the first time ever in history akaze kube khona amabhinqa experience enzeka emidlalweni wamahashi leyo nto leyo ikhomba ukukhula kwethu ingakho mina ngizokhuthaza wonke amabhinqa agcwele iphesha kwezilwandle yokuthi ngithe unala kabe nento ethiwa i-link ngoba bathe we can't travel overnight man and we can have links or can watch what is happening man so ke ngifaka abe ne-link yokuthi yonke into ezobayenzeka ibibonakala umhlaba wonke jikelele latha sohlupha siyasebenza manje nobona kudala nobona mama lisithela nje ilanga nithi wafika uJesu simbonanga hey wemadoda wazwahamba hayi ufuna uhambe kuqala phela ngicalculateile nami hayi unqabile nemoto kodwa besoyilanda ekseni kusasa cha hayi ayilandwa no ngizotshela umfana ayilethe ya abe nje president nje ngokuphelele ngiyabonga cha igama lelo uzoyiletha ngale yakwethu kusasa kuseni ungayiphenyi into eziningi ungalengisi umthandeni waphenya wagcina sebuya lethe ehlekisayo yabo hayibo ziphi lezo manje okay ungayiphenyi into eziningi okay ndabezitha